uMax lo wasemlazi kubalekile ukuthi asiteke ebhizinisini ngoba uyalazi bese efuna uspokesperson webhizinisi nomuntu ozochaza ngebhizinisi lakhe. Umsebenzi omhla wezile kusukela eminyakeni mhlawumbe engaphekwa 20 edlule futhi no 20 mncane kade yazabalaza kuseyithile umlapha kwaMax. Yonke leyo ndawo kwakuyindawo esupportwa abantu basemlazi labantu abangamalokali o-taxi driver bemsupporta bemkhulisa baba imbiliso etshwala nobagcina bobila wakha ithabathaba njengoba esemkhulu esengaka nje. Ngicabanga ukuthi ke mina ngesingami kushelele nje ulimi naye njengoba naye echaza ngendlela achaza ngayo kodwa ukukhuluma kakuphiwa kakuyeke ushelele nje ulimi ngokubuka kwami ngicwaninga ngoba namanje lebelapha nje kwagogo ezola okhosini besaqhubeka nokuyinweba nje yabo. Baningi abantu laba bethi siya lapho siyovula unyaka laphana manje ba busy bathi momthameli so kanjani la saqalaza amaphakethe ethu ukuthi ayaqualify mangayibona ngona lenkulu mina Nkosi yami sadidwe izingane lapha ebele esikoleni cha kushelele nje akakwazi ukukhuluma hlobo nomqonyo nje ukuthi wasebenzisa imali bangibuka nje mina uMax njalo nje isolo ukukhuluma hlobo umuntu nje ufanele aqolelwe same time bakithi ngoba lento izomudla imudla azaca okusingane nje obengena nje njengoba umbona nje umzimba ungekho uNkulunkulu amuzoboqoqa okusingaki manga phela lo muntu singamfaki position of any business in the township funa ukuthi understand about Max lifestyle. When my vision when I built the lifestyle, I was building for corporate, government corporate. I know abantu bambe baphelelwe imali. Kuhambe ngifuna mina kuthiwe kufika icorporate la khipha 160 abantu abawu 600 yakhipha u300,000 a week yaqeda. To those people are coming and go, I don't have the interest. And two, when you look at Max lifestyle is intimidating. Which means technically, I belong here in market. You do a target market when you do business. What is your target market? Don't in business take a target market yabantu abaphuze ingudu e20 ubabeke Oxter box ubahlanganisa ndoni bayaklasha bakhuluma ilanguage engafani. First of all, usuyafika unothi social network kuyabiza. Akubizi. Look at your culture and look at air conditioning. Look at the view. You pay for the view. Look at the parking, paving parking. Look at the branded water. Uzokina utshwana khona exit ufika notshwala bakho ugwazwe awuthindwe la. I'm just making an example because in fact I'm sorry to make an example with these names, not ukuthi I'm undermining them, but I'm telling you ukuthi a target market. When you go to Oxter box, 1 room 1 night 15,000. You don't pay. Lifestyle, we don't sell alcohol, we sell experience. Not alcohol. When you're sitting there, when I'm a view, because I'm a visionary, I see this view before I build it. When we want a social out, yes, I'm not the view. Because I'm a visionary. So, same gefigizolo njobu su coach. Unabadlali figizolo. Ungezi kubadlali with your own attitude when they never understand you first. So manje Max umsindo lo suke einkundleni zokuxhumana ongaka udalwa yini makunjani? Why abantu bedinwe kangaka ngoba cishe kuwo wonke ama comments engiwabonile after kusabalale leya video izolo abantu abekho right, abantu badiniwe. Ngifuna nje ukukhuluma nabantu baseNingizimu Afrika bas understand thina njengabantu abamnyama njoba siphila sama human being human being
wenza uyalenza iphutha mhlambe uthi mangabe ukukhuluma mhlambe kube khona ungawakhethi kahle amagama uthola ukuthi ilento ikhoswe igama olifakile mangabe kuyilesingisi kanti walifaka ngendlela errong uma leli gama mekwalifaka ngendlela errong and isahle eside umoya wonke ufika kusona fanele wazi ukuthi ngawu president ngabe ubani akufanele wena wenze mistake bazobuza ukuthi uxolisa kanjani ube umdala akufanele wena wenze iphutha kodwa ngisho ubaba wami ongizalayo still usawenza amaphutha ezisiphila sabantu siphila ngawo ama mistakes esiwenzayo ngicabanga ukuthi ke kwasuka nge misunderstanding some other people abantu basebehlukana phakathi ngoba I don't think ukuthi lo msindo ukubona bonke abantu abanye bayakwazi ukuyipheka babone ukuthi ubuthini sometimes kwesinye isikhathi asibona abantu abakhulele esingisini akulona ulimi lethu kwesikhathi mesilifaka leli gama silifake silidrop esinganaki ubona usulifakile ukuthi leli gama engilifakile li wrong bengafanele ngilifake kube sekuthi labantu ke abazisingisi kangconywana kunabanye babe sebethatha lokho bese bakhona ke nalabantu abangave befuna ukuzokhuluma ngoba baka babe sebefuna ukukhuluma ngoba befuna nje ukubhidliza mangabe ngemistakes osukuyenzile lezi zinto lezi niyibona wonke umuntu osezingeni eliphezulu nosebenze kanzima especially abantu abamnyama ngoba ukuphumelela komuntu omnyama fanele attribulishe ukusebenza kanzima akukho lula ukufika la usuku khona kodwa kulula ukuthi ebantwini abamnyama meke kwenzeka iphutha bangene baqede nje ngiyafisa ukuthi engathi mhlambe nabelungu bangaqedwa njengathi ngaphezulu kwamaphutha abawenzayo ngiyabonga ithuba Kingsfiso nasokhosini kuyinto enkulu le yokuthi ngithole leli thuba ukuze nami ngikwazi ukulungisa la ngibona khona ukuthi kube namaphutha nami ngiyabona ukuthi libe khona iphutha la ekukhulumeni kwami ngibe budedengu ukwashelela ulimi ekubeni dedengu kwami angifanelekile engabe ngumuntu okhulume ngalendlela okhulume ngayo ngibe sengicabanga ukuthi ne podcast kube khona indima edlalile ngokuthi ikwazi ukuchecka mhlambe nami ngibone before ingene emoyeni so mhlambe lama mistakes kubalekile ukuthi into uyilalele before ingene emoyeni ngoba isuke iyophazamisa abantu angikwazi ukukhuluma amaningi mengilalele sengiyilalela engakwazi ukwasho ngaphandle kokuthi ngicela uxolo indlela engibeke ngayo namagama engikhulume ngayo angibanga nobusoka ekubeni ngicabanga ukuthi okokuqala kunesimo sami songabi isoka nokubeka ngoba uma ngabe ubuka kahle kwi-history of 25 years iMaxi Lifestyle ngihleli ngipraise abantu baseMlazi okokuqala kwenzeka iphutha elifana njengaleli engihope ngeke liphinde lenzeke before kodwa ke ngesikhathi ngisho angeke ngingasho ukuthi bengiqonda ukuthini ngoba kubalekile kodwa uxolo lona mase ngilalela ngiyabona ukuthi kushelela ulimi la kuphazamisekile amagama engiwabekile ngiwabekanga kahle